Audio Jungle. Audio Jungle. Sanibona noyingane zakwethu, ake nginibelele phela futhi nginamukele kwena channel ehamba phambili radio Inkezi. Lami igama ngumfeza ngintuthu ngakhumalo bathi la sibona amagomede. Mothi mhlawumbe usemusha kuleli khasi sizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Uyingane zakethu owayesilomo soKhozi FM uSibubu Buthelezi uthe uMatasa ulungiselela uhlelo olusha oluzosakaza khona emaduze ekhuluma ekhasini lakhe lika Facebook uSibubu Buthelezi wasenquthu. Lolu hlelo luzoba lingxenye yohlelo olubiza nge-The Return. Kulolu hlelo khona ke ne-The Return Musically, i-The Return Spoken Word ne-The Return Business Expo. Uthe uhlelo uzobe sakaza kulo lungaphansi kwe-The Return Spoken Word. uSibubu uthe okwamanje akazosho ukuthi lolu hlelo luzobe lisakaza kuphi yini engalindela kulokuthi ke luzoqala nini. Akukho phezulu ukuthi lolu hlelo uzozakala abanye abethuli bezikhuluma ezakhayo abakhethekile ngenhloso yokukhuthaza umphakathi wathi ezindaweni abazozihambela ngaphansi kwe-The Return Musically. uSibubu uthe ke uzobe cija amaciko abambe iqhaza emculweni wekholo. Eminyakeni u-16 yokusakaza kwakhe ubesakaza izinhlelo zomculo wokholo kusukela aqala Gagasi FM ngonyaka 2007, wajoyina uKhozi ngonyaka 2008 kwaze kwafika isikhathi sokushiya kuKhozi FM. Yonke iminyaka yakhe kusakaza benza umculo wokholo. Ucabanga ukuthi ke ngenxa yolwazi emva kokuqonda kwakhe umkhakha womculo ubona ngasakaza kakhulu, ubona ngamsiza kakhulu kubaculi wokholo no-producer bomculo wokholo. The Return Musically izobe igxile kakhulu kukholo. Uqhuba uSibubu uthe The Return Business Expo izobe ihambela umphakathi isizo somabhizinisi abasacathula ukuze bakwazi ukukhangisa imikhiqizo yabo. Akukhona okokuqala uSibubu ememezela izinhlelo zokuqhamuka nazo. NgoSeptemba nyakenye wamemezela ukuthi kuzosungula isiteshi somsakazo esizosakaza ngezokuxhumana nama-YouTube channels lesinthuma story nebizwa ngohambo podcast. Wabuye wathi ke uzoshicelela incwadi esihloko sithi The Greatest Version of Me, My Last 60 Days versus My Last 14 Years on uKhozi FM. Kube-ke kuyimanje bengeke usho lutho ngalesi sihlelo. uSibubu wakhonja indlela uKhozi FM ngonyaka 2022 ngenxa abantu ababekhala ngokuthi ke wabawaka izizumbulu zemali. Abanye baze bambika kwisikebhe sangakube enquthe esathi ukuxoxaxoxa nje naye. Ngonyaka 2009 wakwadutshula amahlandla ayisithupha eMgungundlovu, kodwa yagcina ingenzekanga imbangela yokudutshulwa kwakhe.